Khethile on the left. So, Anonymous, I am going to assume ukuthi owesifazane uthi sisinjebs nabalaleli. I hope this email finds you well. Eyami inkinga is a little bit different kodwa nayo ingomjolo, because if not umjolo then what? Uthi nginenkinga. I've just realized it now that I am older. I'm forced to break up with a guy I love wholeheartedly and who's been so dear to me ngoba ukuthandana kwami naye kumisa impilo yakhe. This guy and I started dating last November and ngimfica esebenza nje impilo yakhe ihamba kahle. Kube ukuthandana kwethu then ngoJanuary waphelelwa umsebenzi okuze kube imanje akakawutholi omusha futhi akukho okuthembisayo ukuthi khona okuzoqhamuka. To take you back kancane, in my previous relationships binokwenzeka lento kodwa kube yinto engayinaki. Lapho enginake khona was on my last relationship before ngithandana nalo engithandana naye manje. Naye lo wakudala wacishe waba nenkinga efanayo besho kumxosha impela emsebenzini ngaphandle kwesizathu esiphusile, kodwa kwaba ukuhlukana kwethu nje yaphelele emoyeni futhi leyo nto impilo yakhe yaqhubeka kahle. Kuningi kwenzeka sisinjebs and angisazi ukuthi into engizoyithini le. Ngiyacela imbono kubalaleli mhlambe kukhona oke wabhekana naso lesimo, wasizwa kanjani. Ngiyamthanda lo muntu kakhulu futhi kodwa kuyangihlukumeza ukubona impilo yakhe imile ingayindawo ngenxa mhlambe yokuthi uthandana nami. Ngiyabonga, says Anonymous. Okay. I don't know. I mean, Anonymous, how do you know that you are the cause of all of this? But anyways, I am asking you now to reach out on 0861 596 596. You can also get in touch with me on WhatsApp 063-839-9959. Gikhona also inkundleni zokuxhumana. It's the Lift Off on Gaga CFM across all platforms. How do you suggest Anonymous navigates this part? It seems like she's losing abantu abathandayo because she feels like in the relationship ufika nesinyama, ufika nebhadi thizeni that makes her partners lose jobs or get very close to losing imsebenzi, and this will obviously have a direct impact on your quality of life, and she doesn't want to do this anymore. What should she do? Mhlambe yuye yini kufanele ayobona umuntu that will cleanse her of lelifu leli afika nalo alisolayo ukuthi lihamba naye, noma is it for her partners to fix izinto on their ends? 0861 596 596. The Lift Off on Gaga CFM. Lindo, ake ngizwe ngawo njani? I am good, Lindo. Ikhona yini into yokuthi mengabe ngithandana nawe or mengabe ngithandana nombanje kube ukuthi izinto zakho suddenly take a turn for the worse? Yeah, izinto ezenzakalayo lezo, and sometimes ukuthi mawuqeda break up nomuntu even let's say mhlambe uzothandana nomuntu for 10 years. Ulevu uthi angiphume la, and there's nothing happening, and then awusebenzi akwenzeka lutho ukuthi usuhlukene na ngonyaka wesi-10. Ngonyaka wesi-11 uthole umuntu ozobisane, let's say ugeli mhlawumbe ozokushada in 1 month, ozohambisa enze everything, and then you'll realize hayibo isikhathi esidanje should befanele singabe lento ngiphumile kuyona ngayidedela should lo muntu yena ade inkinga mina. So la kusise sayidini lakhe izinto ngendlela ehamba ngayo akusiyona into enzima, into elulu ukuthi yena nje fanele avumele ukuthi thina singama-Afrika futhi kunzima ukuba ama-Afrika. So kuzofanele ukuthi azame ukuthi ayisumele aye njengasebantwini besiZulu because ngoba iyinto ezulu lento yakhe. So imake Lindo, ngoba Anonymous akasho ukuthi yena khona into ake ayenza, I'm assuming ukuthi kushuthi lokhu ahamba nakho kwafakwa omunye umuntu mhlambe kuyena. How does it work in this instance? No, abona nje mekuka nje especially umuntu mesebenza mase aphelele umsebenzi. It's not about mhlambe izinto ze-meet mhlambe umuntu ashiya something kuyena. It's about izinto zesizulu like stress nje okufanele ukuthi sizenze yena adlule kuzona ngoba lezi zinto zicindezela laba abaseceleni, and njengoba zibacindezela zidinga ukuthi usisi yena akwazi ukuthi azimele abe
like abe yindoda yena ngokwakhe kodwa ebe umuntu wesifazane. Do you get me? I get you, but now kulapho engilahleka khona, and I think this is just how my brain is wired. So forgive me if I'm asking kind of redundant questions. Manje uma kuyinto yakhe usisi that has nothing to do with anybody else, why lezi zinto zingashayi yena? Why zishaya umuntu asebudlelwaneni naye? We know ukuthi abantu abasengasekho bayiwona and banomona ngathi. So as soon as ethola umuntu babona mhlawumbe ukuthi lo muntu angase enze lezi zinto lezi kufanele ukuthi usisi ngabe uyazenza. So mhlawumbe usisi kungcono ngabe ukhona ku line mhlawumbe usebaleke kakhulu kufanele ukuthi enze izinto ezithize ezibalekela, and so manje labantu abasondele eduzane kwakhe ibona abantu abamvalayo lento kufanele ukuthi ayizwe yena. So bayamdistract mhlambe. Yeah, no, yena kune pain okufanele sadlule kuyona. So labantu bacover leyo pain leyo ukuthi angadluli kuyona. Bona bafuna ukuthi adlule somewhere ukuze ezokwazi ukuthi abhekane nalento okufanele ukuthi abhekane nayo. So ukuba njengoba ngisho nje nje ukuba umuntu omnyama, it's not very easy. It's very complex, it's very layered, yeah? Yo. All right. No, but usungkhanyisele kakhulu Lindo, and I think nomunye mhlawumbe bengayiunderstand kahle lento usungkhanyisele naye. Thank you so much for your call. Anonymous, etshela emnyama sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila sisi, how are you? Ngiyaphila. Ngisanda ukukhomenta nje ngale topic ekhulunywa ngayo. Absolutely. Kenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi izinto zokwenziwa ezenziwe kuyena usisi. Mhlambe khona wamlimaza and then loyo wamenza something ukuthi abe lelo body level. Every time emeet umuntu kubhede okanye ama spirits, sihlangana nabantu abahlukahlukene, so we carry ama spirits with thina. Ungenza ukuthi mhlambe khona esikuyena esiphila kuyena ugeli spirit esinomona, mhlambe udinga ayoglinza ayogeza ukuze izinto ziqaqeke. Kugezwa ngani nge-pink water? No, yabona umuntu phela awona umuntu ozomsiza ngoba kushuthi ikuyena lento, ngoba uyasho ukuthi umunye wamshiya wathi semshiyile waqhubeka nempilo ya right kulomunye. So okusho ukuthi uyena ofika nalento le inomona iphila kuyena, udinga umuntu ozomsiza wesintu njengade sichazele oqala ikhola number 1 ukuthi udinga umuntu wesintu njengabantu besintu siyadinga uku-consulta, and then sithole umuntu ozokuglinsa ususe lawo ma-spirits aqale kabusha. Yes. Do you not sometimes feel ukuthi as a people, as Africans, ukuthi mhlambe sibuye sisheshe ukugijimela izinto zesintu when in actual fact this could just be an indication ukuthi u-Anonymous uhlangana nabantu that aren't necessarily her people? But is that not a possibility? Kodwa sase kube i-pattern ukuthi nanjalo mayifika empilweni yomuntu ziyabheda izinto zalowo muntu. Mina ngadalelene nje kubheda yonke into. Usena akekho nje nadalelwe nje akekho nje. Akamtholi. Hayi ngeke kwazi ukuthi bonke bayabhedelwa. Yes, ibudlelwa nobaba ngangasebenza kodwa hayi kubheda izinto zomuntu. Okay. Kushuthi there's ama spirits akuyena adinga awasuse aglinse ukuze ukuthi aqale kabusha ese-free of the spirits. All right, ngiyabonga kakhulu for your call Anonymous. Ngiye kunjomane sawubona. Mangeke mkhulu. I am good. How are you? Siyanda ukade ngagcina saxabana yini? Xabana ngimsebenzi. Oh, ayike. Siyabonga. Wena uyasebenza wena. Abantu ba-Anonymous abasebenzi bona. Uyalahleka umsebenzi mekungena u-Anonymous endaweni. Mangeke sabona into ekhulunywa ngaya experience yayo. Oh, okay. Tell me more. Yabona into engayisho kusisa ukuthi umuntu uhamba nama-spirits akhe. Sometimes okungenziwa ukuthi njengoba eshithi wonke umuntu ahlangana izinto ziyabheda but bahlukana sivuleke lo. Okungenziwa ukuthi usisi maybe ekuzalweni kwakhe akazalwanga yedwa waba yiwele. Oh, manje iwele linomona ukuthi yena usaphi mhlawumbe iwele alenzelwanga
izinto zalo. Mhlambe if ethola umuntu bese liba nesikhwele ngoba mina anake akwazi ukuba happy wedwa mina ngekho happy. Oh wow, okay. Number 2, bese kuzoba ukuthi mhlawumbe usisi ekuqaleni kudala engazi she met someone onezinto ezingekho clean ezingekho right. Wasifana kusisi. Usisi whoever amtholayo ehamba nezinto ezingcwele from lo muntu amdala izo affecta if which way career alo muntu asephilise naye. Ibhede umuntu unawuswa kusisi izinto ezibhulele. Okay, so lento it seems like nawe direct ukuthi ayilungise ngomuntu mhlambe ozomgeza, ozombhekela amgeze. Sometimes kuyasiza umuntu mhlawumbe ukwizenza. Mina sisithe uthela ngayiyodwa. Beside uthatha umuntu, ngicela nje ayithole yena. She can buy a fresh milk 1 liter. Athenge amaqanda o6 and then she can take ubulongo bengu. Soto or rough. Mix it. That sounds like the ingredients to make a really good breakfast. So athatha amaqanda, athatha ubisi, angenzi omelette, afake kuphi emanzini mase yageza ngakho. Akumixe mhlambe endishini. Akumixe nje kube udaka. Bese kuthona imbeni makho umzimba wakhe wonke. Bese emanzini ahambayo. Ageze time egeze bekhuluma ukuthi ngicela kusuke wonke amathunzi amazuke izinto kusuke kufike into. Ithola uthando ngibe happy ngithiwa igezo ke yakhuluma lento eyena abantu ufibe naye bangasebenza izinto ziphele uzofuleka. Okay, ayike imali manje le concoction yakho Siyanda isebenza noma ngabe ngifuna imali mhlambe ngiyanqena ukuthatha inyoka. Uyayithanda imali noma eyothando kuphela ayothando enses right bafethu sifuna imali manje. Lento iqina wena iqina even isidalwa sakho because I believe ukuthi umuntu ozophila naye soulmate uba ilethwa nesidalwa sakho. So isidalwa ngeke silethele umuntu ukuthi azohlupheka. Lethele umuntu ukuthi nizophila naye jabule and ukuzubu and isidalwa njengoba singazi ukuthi na sishaya la ohappy khona. Asikushaya lo happy khona. So ukuze naye ahlamba isidalwa sakhe ngenze into engayo uzobona uzofika umuntu omthanda azophila naye ngibe right. Hayi ngiyakuzwa Siyanda njomani kaza amanzi ahamba ngizowathola ngapha ko Westville ningileleni. Your WhatsApps are in. Hi Jefferson Jana Kakasina FM lift off ngisimina hi anonymous mangithi ngiyabuka nje kumele babamsane nomuntu wakhe lo bahambe bafuna usizo noma kubantu besinto nje bathola inkinga kuphi then balungise lapho nalapho kuzinto iqhubeke ilunga uzodlula lokho nje afuna usizo kubantu bezulu qhubeke babe right ambezelele nakube ngasasebenzi uzoba right kakhulu nathi amtshalo ndikonje nothini lona danko. Ukhuluma noNtombi lo endaweni yaseMawoti kaMamba. Hayibo Jackson ngicela ukutshela nje usesenzanga lokho eblame nje ethi usuya nesinyama. Mhlawumbe sekusuke sekushaya isikhathi sokuthi ubhudi lo sikethandana naye aphelele umsebenzi bese yena ecabanga ukuthi ngendlela acabanga ngaye engqondweni yakhe acabanga ukuthi uyena. Hayibo ungalingi uzibeke iphutha la. Funa ke naye nabo ba-check ukuthi akukho nokwenzekayo kubona. Mhlawumbe nabo basuke bevede nabo benesinyama nje sizokwenzeka kubona bese kuhlangana nokwakho bese ucaza wena. Mfethu into enzala le ukuthi uthandana nomuntu wezinto zabled. Khona omunye mina ngangathandana naye sathandana. Hayibo ngaba nenkinga nje izinto zami zonakala ngesahlukana. Aphinda abuyelana naye baphinde kwaba njalo umuntu esifazane lo. Ikhona lotho ngiyacela ungazisho. I really do appreciate the advice and your personal experiences that you're able to share. Mangabe suke sizama ukusiza anonymous that write into the show. Unontando Ntuli on Facebook uthi shem bakhona abantu abanjalo wena anonymous. My advice to you would be to go to church uyokhulekelwa if that is what you believe in, or go consult umuntu wesintu if that is the direction that you are better versed in, you know. Uthi this is a serious spiritual battle edinga ukuliwa ngamandla. Abantu azinile umuntu nimhlekisa ecashile nomalanga situfuza la uthi please come and date my ex because he deserves this. No man, nomalanga, nobody deserves this. Ukoli
uthi inkosi yami kuyoba kancane uma singekho isilwane esilala naye lo sisi engazi futhi naye I'm sure izinto zakhe azihambi kahle ngoba uma unalesilwane izinto zakho ziyama zivaleke. Uphumi Embe uthi Jabs, I think usisi kumele ahamba yogezwa uhamba nethunzi elingekho lihle and she must just cleanse ame kancane kulezi zinto zomjolo until she finds the help that she needs. Nayi indaba yobisi futhi iqhamuka from uXolani Sicelo ke also on Facebook uthi geza nkosazane futhi ngathi ungaba namandla lapha obisini uXolani ubale nendaba yesinemfu ke hey anonymous angazi ukuthi iyona yipi i-concoction ezokulekelela or if it's even a concoction that you need, but perhaps do explore all the options that are available to you. Ushilo munyu ukuthi if it's the church that you believe in, try that avenue. If it's abantu besintu that you believe in, try that avenue. But also have it in the back of your mind ukuthi perhaps the things that are happening to your partners are just things that are supposed to happen to them vele, and whether you are there or not, these are things that would have happened anyways. Kuukuthi ke asazi. So maybe don't be so hard on yourself, especially because ayikho wena into othi uyenzile to get another outcomes, you know. So be easy on yourself, but do find usizo so that now you can rest assured ukuthi should things that are negative happen with either the current partner noma omunye partner usazomthola wazi ukuthi hayi this has nothing to do with me, this is just a you thing which would have happened whether ngikhona or not. If you also would love to get some assistance from the Lift Off fam with no matter what kind of love issue you're dealing with, if it's a marriage, come through. If it's umjolo, come through. Situationship, come through. The Lift Off at gagasi995.co.za.